Sawubona, ngicela ungiphe ithuba phela namhlanje, mhlawumbe sokhuluma into ezwakalayo. Okay, ngiyeza kodwa anginabo ubusuku bonke and please cela ungangimosheli isikhathi sami. Ha, mhlawumbe mina ungazwanga kahle. Uthi angize sisi wami? Angani ngifuna ngize ngishintshe umqondo yini kodwa ngithe woza sikhulume. I think ngiready ukuphendula namhlanje. Hayi okay ngiyeza. I hope angeze ungiphoxe. Okay, since ukhuluma nomuntu cela zama ukuba fast ukuze ungeke uzobanja. Cela uzama ukwaqhazisa yabo. Yazi indlela engisicela ngakhona, nami ngisasebenzela into eyodwa. Ngisasebenzela igama lakho. Ngisacela ukwazi igama lakho. Umuntu owangicosha noma wangikhulisa wangiqamba uAzandi. Angazi-ke nami waye. Kombe wena wathuba igama lakho? Okay, igama lami nguLoverboy and bengajabula if I can be your love. And I promise ngizokuthanda weqiniso ufise unginika lelo thuba. Okay. Okumnandi ukuthi ubusangitshela ukuthi ungajabula if ngingakunika lelo thuba lokuthi ungithande. And mina ngiyangithande ukuthi umuntu angishele awaqinise impela amagama akhe. Okay, before siqhubeke awungitshela, una intombi? Cha, empeleni ngiyafika kule ndawo and wena wedwa ngisambonile. Angisacela ube intombi yami. Okay, asenzeni kanje. Ngizokunika i-homework yokuthi uhambe i-practice uzongithanda kanjani. Ngalo muntu engimnikile ithuba lokuthi angithande akali-appreciate. Kuyimanje nje angimazi uthukephi. Ha, manje lokho kuqonda ukuthini? Uyangithanda or uyangivumela ngibe sempilweni yakho? Ya, okwamanje ngingasho kanjalo, but i-relationship yethu isaphela kodwa kusengenzeka i-decline if ubhayisa. So, bye-bye. First day kangitholi noma ihaganyana or awuzenze into kanjalo. Angize nginikeze impendulo ephelele ngoba ngiyenzeka ungithathe kancane or cheap. Uye nokunye sesizokuxolela. Okwamanje nje ngingakuxhawula. Hayi angikwenzi-ke lokho. Okay. Nini benzama angikhonakali akukhonakali nini na nini ubuzifela ngami haye angikhona Awungitshele wena ikhona. Ufuna ukuzwa ngani noma ufuna ukubona ngani? Yini kahle hle uyifunayo kumina? Sawubona Skisa. Indawo kwangathi awukho right nje. Kwangathi udiniwe. Wenze njani? Ela, usungimaketha wena. Wena ufuna ungone ngikuxolele. Ungone ngikuxolele. Maqedwe wenza ushit. Kanti inkinga yakho wena? Hayi relax, ungadini. If ukuthi udiniwe, ukhona ekuphathe kabi. Ungahlala phansi sixoxe. Hayi ngodlame. Ngani noma ngikusazi ngempama noma ngikwenzeni. Kodwa-ke ngizoyehlisa umoya. Ufuna ukuyenzani impilo yami? Ha. Nayo kumhlola yami. Ngathi impilo zabantu la emhlabeni zingaka, impilo zabantu aba-rich, abamkahle, abahle, aba-right nasemalini. Ngenza nje impilo entandane. Ngikubuzile ngisekuqaleni. Wenze njani? Yazi, singihlale phansi, ngehlisa umoya. Ikhona, kade ngiqede kuhlala noNdlunkulu. Wangikhuza umngane noma ubengizwana naye okubi. Ubuzile yena sekuqaleni. Ufuna ukuyenzani impilo yami? Hawu. Kade ungitshela ngezange uma uyomphuphe. Wena ukhasa wempilo yakho. Ukhohle izange uma ezinamanga. Uzoqambela amanga lezi zonke ziqhatha nami icabanga okwesi. Yazi wena likhona, uyathanda nje ukuthi ngenze action before ukhuluma. Hayi, asikho isidingo sale drama yakhe engasile. Ngikutshela sekuqaleni. Musa ukulalela izangoma engasile. Zizoqhatha nobani? Nami. Likhona, usho ukuthi uNdlunkulu, ewuNdlunkulu, eyindlovukazi yaseNtuzuma, engaqamba amanga? Yamazi uneqamba amanga? Yazi into ezosiza njengamanje ukuthi wehlise ivoice. Siqala ukucasuka manje intalyanekazi. Yazi futhi azama ukuthola enye topic esokhuluma ngayo. Nawu sikhothina le ntombazane. Usisi wakho lo. Yazi le ntombazane ngibamba inkunzi emini. Ukubamba inkunzi emini? Likhona, usubamba inkunzi wena? Hayi, utshelwa yimina. Ubambe mina inkunzi ungambuzi. Wayithatha yonke imali bengithunywe ngayo. Yazini, mina ngisadingeki la. Le nto ayikho ngami. Sengicela ukuhamba.
Wenzana Zandra? Yena ungazongijwayela kabi yazo, ungathi ngikhuluma nawe uhambe cela ubuyisele omunye imali yakhe. Yo, ngoba-ke phela usekhulumile ummeli we-country, ummeli waseNtuzuma, uthi ngikhiphe le mali. Nazo iy'ndaba zakho wena. Yo, hhayi. Awunto manje usebusomashishini wangempela sebezoyeka nje ukungithatha kancane la ePitbull endaweni. Hawu akusaboni ubuhle lobo. Hawu madoda, nangu usambambe bhosha esathi uyasinda, usambambe bhosha esathi uyasinda. Hello nana. Nkosi yami kazi ngonani kule ndawo, kuningi okwenzakalayo. Yini futhi manje le? Hayi ukhuluma kanjani mawukhuluma kanje nami? Khathi uyakhohlwa ukuthi phela wena ngakubamba usendlini encane. Hayi awusuze imhlolo. Hayibo, yazi khona into enginofisayo. Awukho right wena. Yazi ntanga amakhaba yenze into enzayo. Ya, uqinisileke lapho. Kunomehluko omkhulu phakathi kwami nabo. Mina ngusomashishini, usomabhizinisi wendawo yonke. Bona bayini? Baholopho. Iza kanjani wenjalo? Hayi cha shame, ngicela ukuhamba kule ndawo. Bengingasona intombazane no-Okapi wena nokulenza. Oh, uyangi-undermine, ungithatha kancane. Uyazi mina ngizothi ngishayise isiphi. Yabona, since sengiwusomashishini ngilo muntu lo osemgangathweni oshaya izinto zangempela, aboma-whisky, aboma-break. Lalela, ngifuna ukubambela ngikuzwise iy'nto zabantu zangempela. Bamba la. Eyi, uyayibona nje ngisho nenkomishi yakho ibhaliwe, Gentleman's League. Two gentlemen. Hey, hayi man. Ngiseyintweni man. Bamba la. Uyabona mase ngiqeda ngokushayisa la. Uzozwa ukuthi akuyona lento leniyijwaye. Abantu abasemgangathweni, osomashishini bangempela. Bamba kahle phela. Nkulunkulu! Nkulunkulu, abantu ophila nabo. Lasithi wakha yena umngani wakho, isitha sakho. Sitha sami. Kabi Ndlovukazi ukhuluma ngoba uma kungasubheka eduze kwakho, uzombona umuntu engikhuluma ngayo. Unonya. Isivukile Ndlovukazi. Hayi. Engathi sasekuthwaseni uya ngokuyafa nje. Usulalanga lize lingene ey'nqeni. Hayi khona umuntu ubuya ngathi bekhathela impela. Kawucala ngesikhathi sinje manje. Khona isithunzi selanga siyakuveza ukuthi ihora lesithupha bese lishayile. Kodwa hayi ngoba usuzavuka ngicova umuthi la. Acabanga uzongisiza. Phela ngiyakwazi wena inswempu kokuthatha. Hayi angeke ngikwazi. Ungaqhubeka nomuthi wakho. Mina kusanephi ngisafuna ukuhlaziya engalazi ukuthi iqonda ukuthini. Awuvuka. Uthatha iti. Awuvuke. Unyelani. Hambe toilet. Mina ngilale kanjani unyelane phela? Mina ulala ukhohlwa abantu abaningi. Vuka e-toilet, vuka. Yini kuhlungisesha? Ngithole ungangenzanga. Vuka phela, vuka. Yabona. Yibo.
Awubolile phela wena. Yibo. Ay! Yini manje futhi lo ugqokile? Zoya lokho kade ugqoka ama-trunk abhuti, namhlanje ugqoka iphedi. Elami futhi leli phedi. Hayibo, eliveza izinqa. Usahlanyeni wena. Hayibo. Ikhiphe labo. Wethe titi. Yeka lento yenza lapho oza la. Hayibo. Shesha uzobona. Hayibo, ubona mina ngifanele ukuphuza lento. Khava ngithatha kancane ngibona ukuthi mina ngaphuza i-black. Ha! Ekufanele impela kwangisho nanegama ukuthi black. Shayisa iblack mangafuni ngimemeza. Ho. Habe. Shayisa. Uyifake emlonyeni. Ho, emlonyeni. Uzobuswa ubumnandi obulala. Shayisa. Isipho uyifake emlonyeni. Thatha emlonyeni. Uzobuswa. Uzobuswa ubumnandi obulala. Hawu. Me. Okay, fine. Mengaphuza loop yakho, ngicela ngibhedele ngihambe. Yeah. Amanzi nje lawa. Yeah, amanzi. Uyabona wena nana since mina sengiwusomashishini, kuney'ncwadi phela engithi ukuyifunda kulezi iy'nsuku. Kunesilungu esithi practice make it perfect. Uyabona namhlanje njengoba kwamanzi, ngelinye ilanga kuyobe kuyi-whisky. Kodwa-ke asikho lapho. Oh, nakho kunye. Uyabona njengoba ngiphethe lesi sikhwama. Kunento engiyoyidayisa ukuze ngikwazi phela ukuthi ngivule ibhizinisi lami. I-Pittsburgh Tuck Shop. Ufike phela uzosupport hawu. Hayi, okay, khululeka. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyafika ngizokusupport. Okay, thank you. Ithi. Injani nje? Isho. Injani manje? Ngisho kahle. Shamadama namanzi. Woshapha Ntaliyane. Ashamadama namanzi ukunuka yini wena? Ikhanda lakho liyathatha yini kahle? Ukuba ungishaya ngomesi buzothini? Ayikho icala into engichaza njengokuthi uyacasula. Awucabangi nje. Ucasula ungeze ungenze lutho. Awushokho. Ungibizele nda. Wena ntombazana wena sengizokuhlawulisa. Ngeke ngigcine futhi ngizokuphendula umkhovu wami. Ngoba bonke abantu nabangijwayela kabi ngiyabaqondisa. Angimfuni umuntu ongigibele ekhanda. Awukhululeke. Ngingizogibela ekhanda. Sengizogibela emahlombe. Njengamadlozi akho. Ngiyadala. Ungibizele nda. Ntombazane, uNdlunkulu uzosibamba khona maduze. Le nto le kumele siyenze khona manje. Khona manje. Yebo. Angithonda ngakutshela ngathi asiyenze le nto le. Wena wayitshela ukuthi usilwa sathe sakhe isikhathi. Namanje mina bengisalinde wena. Yebo ngasho le nto izoyenziwa ngesikhathi sami. And sekuyisona-ke lesi. Futhi-ke kumele siphuthe uNdlunkulu angazenzi umnyakazo. Okunye-ke
kumele uqale ukhokhe ebese uyahambela nje isithombe salo muntu lo senza ngayo umsebenzi. Hayi bo, uyahlanya. Ngizokhokha kanjani ungasebenzi wena? La kuthiwa sebenza before hole. So nawe sebenza mase uyahola. Angizani nekemi mina. Wena ntombazane usiyahlanya wena. Futhi ngeke lokhu ngiyiphinda kwena mina. La kunemithi edinga imali ekumele ihambe yosiko. And if ungakhokhi ngeke ziyenzeke yonke lento le. Oh, hayi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa intaliyane kahle. Ngeke. Athi phela lento elihlanganisile. Lesi mali uhambela nje lesithombe nami ngihambe ngifika umuntu. Hayi ngoba ufuna ukuthesta amandla ami njalo ntangamandla. Ukuthi wangikinya lela so. Akuqonde ukuthi ngiyakusaba lokho. Sengishintshile phela manje. Yini kanti? Yini? Ngizokhathala wena mina mezeni yazi. Ungalokho ngiphendula isilimo. Ufike ngivusa uthi angihambe nge-toilet ngiyavuka. Sengivukile futhi uphinde angibizi. Angihlanyi mezeni mina yazi. U-TK phela lona fethu. Yazi fethu bamphostile lana. Ngathi unenkinga. Kahle kahle kwenzakalani lana? Nawe usuwenza ama-prank manje. Usuwenza ama-prank abhuti wakho. Mina ngeke ngize ngiyimele ke lonto. Angidlali nani yazi? Angidlali ngisho ngathi unenkinga nje anginandaba. Bona ukuthi uyilungise kanjani. Sithi yenye ingane ilimele mfethu yazi ingubo yakhe idabukile. Hey mezeni, awukahle. Wahlukane nami. Nina nobhuti wakho nidlala kabuhlungu. So mina ngidlali nani. Akusiyona iprank lena mfethu. Akuwona nje umdlalo lo, i-serious lento le. Mezeni, ngeke. Ukhiphe mina bhuti wakho ngihlangene naye. Isilima lezo. Oh, sekubhuti wami manje, akusesiyena ubhuti wakho. Akusesiyena ubhuti wakho lo. Ngoba nakhe sesenkingeni. Uyabona ukuthi wena uyicabangela wena wedwa. Okay, yazini ngizohamba mina ngiyomcinga uTK yezwa yini and uma ngeke ngamthola ngifuna ukumtshela ubhuti ukuthi wena umlahlile ngacela ngakuncenga wanqaba ukuthi sihambe siyomsiza. Izinja zempilo Nangazi lokho lifike leli nyanga nje. Kanti mina kuba lesibhulikayo kwani. Yazi kwathi ngimela ngibatshele bonke bezwe bonke ukuthi iPitbull iyevulile-ke manje. Angeke ngisalokhu ngibaxoxela ngendaba. Manje sesikhuluma ngento ekho. Hawu, wemadoda. Hayi. Hayi akubona ukujabula-ke lokhu. Hayi ngeke manje. Manje. Kodwa ngimi la ngimshaya umuntu noma wodwa khona bezobona ukuthi sesivulile-ke manje. Ngalokho esicula le ngoma le esicula le. No. Esicula nje manje. Ithi iphi nje ingoma? Ithi nangu qathu seyajayisa babo. Woza sesivulile iPitbull Talkshow. Woza ithi nangu qathu seyajayisa babo. Ithi woza sesivulile iPitbull Talkshow. We madoda hawu kodwa we madoda. Hey. Awu Jesu. Kodwa Mufasa. Awu ikhoko. Izinja zempilo zifika endaweni ngobabi bashithi ukwenza amajita yakwata. Izinja zempilo Uke ungiscam uzongithola kahle.
Kazi uyibona kuyini nje lo Nkosi yami? Ngo-4 siyawuqala lo msebenzi. Angazi lokula buye esikoleni. So cela ungangibambezeli ntombazana. Azande mama, ngiyeza empilweni yakho futhi ngiyakuthembisa ngizothatha konke okungokwakho.